yabuke ibandla likaJesu sanibona nini wafika abahlabelelayo egameni likaJesu. Amen. Ngiyacela bazalwane mhlambe angazi ngizokwenza kanjani, kodwa uzongibekezelela phakathi kwethu mhlambe engakasho lutho ukwenza lokho. Sinomfundisi wethu uncane phakathi kwethu, mhlambe nami ngihloniphe khona phakathi kwethu. Ngisanoqhubeka nezinhlelo zonke abeleli labantwana, athi ngisanibonani bazalwane, asho kusenhlizweni yakhe. Othuthu bayabasumana simshayele izandla. Ngibingelele bazalwane behle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngibingelele kakhulu uma wami umama Bishop nomama wahleze eduze kwakhe. Ngibingelele ubaba Bishop nobuholi bonke basezulwini bathandekayo nebandla likaBaba uNkulunkulu azobuya ngenye ilanga ezolanda edinga ufika lihlobe ngobungcwele. Bazalwane ke sashilo baba lo miphambi kwenu inkosikazi yakwancane eduze nje la igama lakhe. Namhlanje uNkulunkulu emuhle namazulu uthandile banzoba kule inkalo ezikude na kanjena akabonga uThixo bazalwane. Amen. Le nkosikazi ke angizibamde baba nzo mfushane. Le nkosikazi emila bazalwane ngenye lamalanga yayihamba inhle izithanda ibona konke kukuhle kuyifanele, kodwa ngelinye ilanga ngiyalibheka losuku bazalwane imfanisele nkosikazi yaseSamaria. Uma ngihamba ngihlangane nale ndoda uJesu yayiguqula impilo yami bazalwane, makabonga uThixo yayiguqula impilo yami abedleleni inhlole bizono zathethelelwa. Ayikho into engiyenyanya njengesono bazalwane, ngoba noma ngimbona umzalwane hambe kudle esonweni kuye kube khona into engathi ngahlanza ngoba mina ngaxolelwa. Kodwa noma sekunjalo into kumina iyisho ngimsuduzele edeni iyithi ngimsondeze ngalawo mazwi bazalwane. Ngithi baphakathi kwenu ngiyakubonga kakhulu mawami, ngiyakuthanda kakhulu. Mangifika indlu sigcwele iphaphama phezulu ngithi na awunkosi le nkosikazi engiyikhonzena kangaka ngoba bazalwane ezulwini siyaziwa injoba la inkulu khona sizoqala ukuthandana thina sodwa ngoba ngoba simthanda uJesu sehlulela ukuthandana thina sodwa. Uma ngihleze khona lapha ngiyayibona le nkosikazi mayiphakama ngiyabonga bazalwane ngaphandle kwamawethu nonke ngiyathanda bengilele esibhedlela kulamasonto aphele ngangena esibhedlela ngomhla 28 ku-April. Uma bengena bazalwane lapha beshitshana angizithenzi ubamude ngifuna nje ukukuvezela indaba yothando ma umzalwane. Bangena bazalwane ngendlela engumangaliso athama nesimangalo ubani. Ngithi ngumntwana kaNkulunkulu okwathi ngelinye ilanga ngiyisibi nje esibhuquse ezaleni wangithintitha wangenza kahlala namakhofi. Manje besafuna igama lenkonzo uma kusuthintithiwe yini igama lenkonzo yakho? Ithi impendulo yami analo igama lenkonzo. La ngifike khona ngiyinkonzo njoba noma ngila ekhaya angivakashanga baba, mina ngingowala ekhaya. Ngiyabonga. Cala umfundisi izandla bazalwane. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bazalwane, ngicela uqala la. Angibongi uNkulunkulu kakhulu ngomama Bishop. Nkosikazi wami. Uyabo. Ngiqinisile phakathi enhlizweni. Hayi bazalwane, noma ngahamba emhlabeni, uNkulunkulu wakwangenzela umusa. Wamnika unkosikazi. Yabona, makuthiwa unkosikazi muhle, akushiwo lento ezibona. Shuwe lento. Uyabo? Bazalwane, phambi kwami wengcwele ngitshela yona. Uyabo? Ngisize. Anongisiza. Noma thobamba mina kuqala. Ngimhloniphe lo mama. Thank you. Yabo mina ngihamba nje. Cha Nkosi, mangihamba emhlabeni anginayo ngishintshe ngisabayo makhona nonkosikazi. Amen. Ngiyatshela. Uyabo, into la enhlizweni yami ungathi ngamthanda kabusha. Yabo, ngimthande. Ngimthande nje. Angazi ngiyazi noma ngihlele endlini. Ngesikhathi ngimbuke ngithi yo. Wazomthanda uNkosikazi. Ya. Manje nginethe konke lo muntu wesifazane angenzelwani. Yini angenzelwa yona? Ngoba mangithi ngiyamthanda kuzobe ngathi ngithi ngidlala naye. Ngiqinisile phambi kaMoya Ngcwele. Ngadecide. Ngafika isikhathi sokudecide enhlizweni yami ngathi uyazi unentshumana ehleze ishumana athi it's time man. Ngicela ukuqala kabusha. Uyabo, ngafika isikhathi sokuthi it's time man. Ngiyacela Moya Ngcwele ungiqalise kabusha. Ngayo yonke into. Nonkosikazi ngimjabulise. Ajabule nje. Angayithandazi umntanazo on negative. No. Losisi. Ngiyamxoxela manje wethu. Ngiqinisile. Khona ke abantu abangayithandi benhle. Destroy. Njengoba umbona nje. Khona abantu abangayithandi kanjani? Abakholwa futhi. Besensi betha amaBhayibheli. Abathandi nje ukumbona unkosikazi wami. Lutho. Abathandi ukumbona unkosikazi wami. Angikhulumela mina madoda, ngikhulumela mina bathandi. Kodwa noma kanjalo uyena owami. Wami. Noma ngathiwa owami. Ngiyakhuluma. Lento ngikhulumayo ngathi ngayikhuluma izwakala yokumhlaba. Khona izozwakala kahle. Uyabona? Inkosi ngisizile mina bazalwane kambe. Ngaphezulu kokucabanga kwenu. Ya, ngalosisi. Ya. Ngiyazikhumbula isikhathi sokuqala ngicishe ngihamba emhlabeni. Ngangina 43 years. Yathi inkosi ngeke ngihambe. Yafika athi ngeke ngihambe nginikeza iminyaka. Ngayihlala. Wafika igebengu nje zesonto. Ngoba sibona igebengu. Lesonto. Esixhuma nathi. Sihlabela nathi.
sikholwa nathi. Zafika igebengu. Sifuna ukuchithana nalento. Washo ukuthi uNkulunkulu ukhona. UNkulunkulu asiveze nje ifihlakele. Akafihli. Uyabonakala. So likhona khona. Ngisekhona. Funa ngendawo. Uzohamba masekuthanda inkosi. Amen. Ya, ngisho ukuthi lo sisi ngiyamthanda nje. So lesikhathi sokumthanda nje bafuthu nathi. Ngifike leso isikhathi. Isona silingo sami ke manje. Ngixolele ngiyacela mhlawumbe ulashehla ngilungise. Ungixolele mhlawumbe mawukhona iyona ndlela engilingwa ngayo. Ya. Ebafana ngempela ngilingwa ngomkami yazi. Bafethu ngicela ukuphuthuma ngoba iphepha ngiliphethe serious. Ya. Ngiyacela bazalwane phakathi kwethu sine Chatsworth branch. Ngicela iphakame ibe ngenyawo. Ave ngizoshesha ukusuka eChatsworth. Cha mfethu noma ngibona ekuthanda serious. Uyakholwa ukuthi umprofeti? Uyakholwa? Konje ngaprofita kule sana. Ngoba isonto ukuba okhuluma nini wenza inkundazelo. Kodesibili. Angiyena umuntu ojwayele ukulala emzini abazalwane. Nginezathu. Hayi ngobiza abazalwane noma kuthiwa ngiphi nje. Ngisho kangilalise ehlathini. Kodwa hayi emzini umzalwane. Nginezathu. Hayi ngokomzalwane. Ngisho ngabe umuntu umuzi umzalwane. Ngiyangithanda ukuhlala nonkosikazi wami soyithuka. Naso sihlala khona. Sikafuna umzalwane zokuthi sicela ukuthandazelwa. Sicela ukuhlambuluka. Masiyokhonza nje senvuseleni sifuna ukuhlala soyithuka. Asifuna ukuhlambulula umuntu. Sisuka silapho siyedende sikhonze sibuye samsiphumula. Phela. Kodwa hey kwenzeka into engazi ngayibona. Safuna indawo yokulala, sayifuna ayikho indawo sikayifuna ngale madolo. Lutho nje. Inkosi yasiyisa ekhaya lomzalwane. Safika sahlala khona, salala kahle. Yawasula salala kahle. Ngase ngibuze, inkosi yathi mina ngimbuze ufuna ukwenzelwani. Njengoba lalo umprofeti endlini yakhe. Yo, kwakhona umyeni wakhe. Ngababuza nje, ngathi ngizobona isibanga. Mina ngikwazi ukulala la emzini wenu. uNkulunkulu angimholi. Yazi iBnB iyakhokhelwa. Nehotela linjani? Ngamtshela nje, ngathi mawethu awukwazi ukuthi uhlale umprofeti endlini yakho. uNkulunkulu angakhokheli ihotela lakho. Njoba ngihamba nje lindeleke. Ihotela lifanele likhokheliwe. Bazalwane. Sunday, Monday, Tuesday. Wayiletha uNkulunkulu imali yasehotela. Angithi wakhokhelwa imali yakho. Wazi bafana ngaphezulu. Siyabongela. Nkosibena. Ungabezike mina kuphela nabanye abaprofeti bebedlula. Uzobakhela nekamela. Eliphezulu. Ngamtshela ngathi nina konke. Kodwa ngishada ngayo. Amen. Matthew chapter number 6 verse number 34. Asifunele le verse bafuna usikodwe. Lord. Matthew 6 verse 34. Yebo. Ngakho ke ningazihluphi ngekusasa
ngoba ikusasa liyazibonela lona izinkathazo zalo. Yilolo nalolo suku lunezinkathazo zalo ezilwaneleyo. Ngicela ufunde lapho ngathi Ningakhathazeki ngengomuso ngokuba ingomuso iyakhathalela okwayo. Inkathazo yosuku yanele lona. amen. Kodwa bathandaza, thandaza Yesu. Ilo uNkulunkulu wethu ongcwele Baba lihluzekile liyayilapha ingqondo nomoya nomphefumulo nomqala sihlukanisa izimo nomoya kanjalo Baba sidlalele uNkulunkulu wethu ongcwele usakhuluma ngalo Thixo wethu namandla hlula inhliziyo yethu hlula umuntu ongaphakathi inyama yethu Baba ungcwele nesona esihambela kangaka kithi uNkulunkulu wethu namandla silizwe silenze njengalokufuna ngegama likaJesu Kristu. Izwi likaNkulunkulu leli angithi siyavumelana. Amen. Sinifunda njengoba ya iBhayibheli lithi ungakhathazeki ngendaba yakusasa. Angekhumbula sikhuluma ngokukholwa. Dokotela. Uyakhumbula? Right. Ngicela ngihlele kancane. Uma ula ngithuka yabo xoxa le dokotela ngithi dokotela hayi umlenze uyangihlupha impendulo yakho doctor ithi usuke wambona nje udokotela angithi kusho ukuthi inkolelo yakho yamandla ikudokotela ayikho kuNkulunkulu uyabona iBhayibheli dokuliphethe nje ulifundela thina kodwa awulenzi uyabona nje ma utshela abazalwane ukuthi hayi bazalwane mkholweni uNkulunkulu namandla akhe kholwana uNkulunkulu namandla right hayi into eyiqiniso la ngaphela ukuthi ngiyabona lokho ngisayezwile Nkosi uma sikholwa uNkulunkulu namandla akhe why emcabangweni yethu makhona izinto ezishayelayo sicabange umuntu qala before uNkulunkulu nezindaba sikholelwa kubantu asikholelwe entweni esiphethe uyayizwa into ngisho wena right itheke futhi mangikuchaza ngathi kunento enziwa abazalwane njengoba kukhona othisha la kulendlu khona odokotela nayo yonke leyo kukhona into ethiwa i-medical aid angithi i-medical aid awuyikhokheli ngoba ugula uyikhokhela ungakaguli kusho ukuthi ukhokhela ukufa ungakafiki Ukugula ongakafiki. yabo kusho ukuthi into egcwele engqondweni yakho ukuthi ngizogula uyabona kusasa ngizogula so into efanele ngiyenze angikhokhe namhlanje ngikhokhela ukugula kwakusasa yabona manje angithi uphethe iBhayibheli angithi ngathi iBhayibheli kuMatthew chapter number 10 mhlawumbe ungamfunda kuyibukelela uMatthew chapter number 10 iBhayibheli uJesu wabiza abafundi bakhe wabanikezana anikholwa lo anikukholwa tu lento ukuthi uJesu wanikeza abafundi amandla anikholwa abazalwane bangampela futhi hayi abazalwane ayikholwa abashumayeli abayikholwa abashumayeli ukuthi uJesu wabanika amandla uma uJesu anikeza amandla abapostoli isho ukuthi nabapostoli abazalwane babanikezana amandla ngoba lento iyathelelana ngithi kodwa kufika la khona singayikholwa asiko hambe yobona yini abantu nisho lesho hambe uscan ufike ukuthi angihlanze inyongo mina ngihlushwa unyawo yazo ngihlushwa yini abazalwane bangapha bathi baba kodwa soke wambona dokotela ngithi uzokwenzani kulento dokotela yini akayenzi dokotela kulento ngoba lento
ayifuni udokotela. Ngathi all right. Funa laba bangibona ukuthi into yobona. Khona uNkulunkulu. Njoba ngithuka nje uyena lo Nkulunkulu ongikhathazile ukuthi angixolise. Ngiyathuka, right? Kodwa ngizoshukana ngenjani? Yo, manje asekisidingo solomama ngiyobuza ebantwini ukuthi ngithuka nje yini. Ngithuka nje ukuthi ngiyashumayela ngima kakhulu nabantu. So ngiyathuka. Yangifundisa nalento ukuthi uNkulunkulu unamandla amangasayo. Ngangingazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi. Ngangazi futhi. Kodwa ngangingazi until ngitest into elimi. Ngahlasela into ethiwa ama-ulcer. Ama-ulcer ngithi? Ama-ulcer. Mawubona ama-ulcer ngithi awudli izinto ngithi. Nani niyakholwa ngithi? Awuzidli izinto ngithi. Right, angihlasela-ke lento ukuthi mawuphuza idrink ulunywe, mawudla utamatisi uyalunywa. Angithi ngithi mawudla idrink uyalunywa ama-ulcer ngithi. Hawu ama-ulcer udokotela uzongihlola. Kodwa sithenga lapha ama-ulcer ubani. Alkaline, umtshele lapha ngithenga ama-alkaline, ngithenga khona lokhu ama-myogen. Ngithenga 5 na 6. Sihambe thina no. Ule ngapha. Abisikhozi ngathi, "Hey, bonke abantu abanamandla." Kanti ngisho ngishumaza mina ama-ulcer. Do, mangolo shadento, ngaphuza drink. Uyabona ngaphuza drink. Akho ndoda yangijova. Kodwa amandla kaNkulunkulu engawakholwa ngalo langa ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukulapha ama-ulcer. Ungayiphuza le drink ngathi inyama ngathi yonke into engayicabanga. Angixogiswa le drink mina. Mangime kakhulu ngishumayela ngixogiswa ukuthi kade ngime kakhulu ngishumayela. Angixogiswa ukuthi amadimoni, akulona demoni ukuma kakhulu. Right. uNkulunkulu ke bafethu kufika isikhathi la khona singamkholwa khona simkholwa ukuthi siye esontweni kodwa amandla akhe asiwakhona. Uyabona mawungamtshela manje mawungakholwa ngendlela otshelwe ngayo leya ndoda lebhengwayo uyayazi leya ndoda lebhengwayo thixokethi yabona-ke kuseni uzoshaya 3 emini uzoyafaka angiba ushaya 6 wadle njengoba kodwa mangathi niyazi mzala into ekuphethe ufuna ukuthandaza kathathu kosuku ekuseni 12 o'clock uyathandaza ekuseni ngo7 thandaza bese kuthi ngo7 ntambama bese uyathandaza mzalwane u7 wasekuseni ngawujomba ufike ku8 usokhohliwe uphinde futhi ngo2 usokhohliwe uyashona ngakho lishona ilanga ungazange uthandaza ngoba lokho engitshele kona mina kunjani awukholwa uNkulunkulu awunjani awumkholwa ukholwa udokotela ukholwa indoda ezijiki yakholwa uyayikholwa indoda awumqinisele ngitshela ukholwa indoda ezijiki yazi yakubhala ngisho incwadi yathi wena unje wakholwa wangakholwa uNkulunkulu ngitshela uphilile in Jesus name wabona uJesu esezulwini udokotela esecruise DJ nayi into ke ekhathaze thina nesilima zethu awubheke nje anginqonile ukungena kulento yenu noma yethu kodwa uNkulunkulu metha senze into kusuke ethi asiyenze nini ya ngoba kusasa awungitshele bazalwane sikwazi ukubeka imali ukuthi hayi le mali uzothenga imali ezikwa uyazi ubaba umjoka ucela umnikele bese ngithi mina yazi le mali kusasa yabona indaba kusasa ngalo 20 rand ngizogibela ngawo ngesikole kusasa yabona le ngakholwa ngayo kusasa no 20 rand iBhayibheli lithi inkathazo yosuku Mama awazi wena ukuthi kusasa kusenzowe kunjani kodwa uqala ukukhathazeka ukhathalele namhlanje ukhathazeka ngezinto zanamhlanje ulungiselela ngakusasa into ongayazi ukuthi kuphatheleni what if uphoxeke kusasa kanti sowubeka u20 rand wakho uvela uphoxeke kusasa uvela ukiqinethe ufe nalo 20 rand wakho ufe kanti inkosi bethi khipha u20 rand ukuze kusasa amaginqikekisi ngoba inkosi yazi ukuthi kusasa linokuginqika kwetekisi khipha lo 20 rand mawukhipha lo 20 rand uyanikela inkosi iyabona iyakuvikela ethesini wena ukhathalele ukhathalele kusasa into ongayazi ukuthi kuphatheleni benazi manje maswara sigoduka kuzowenzakalana anazi kodwa sengiqalile nalungiselela yabona ekhaya ngizofika ngibeke isitambu nempuku wazi kanjani uma bewusazi leso sikhathi ugejwe yini isikhathi sikaNkulunkulu uyasazi isikhathi sakho kodwa siyakugeja sikaNkulunkulu kusasa ube bowazi ukuthi uNkulunkulu uzobekubusisa kusasa bawuzokholwa namhlanje
Ningakhathazeki ngengomuso. Yebo. Ngalokho-ke ningazihluphi ngekusasa. Musana ukuhlupha ngekusasa uyoncisha umzalwane impuphu inkeshezana yokugcina. Ufika umzalwane ulambile uthi hayi manje umzalwane usuyacabanga na uthi yazi ingane zami bona ekseni ngizogqogqozela ngani ipunish. Ucabangela ingane ukuzigqogqozela ipunish. Umzalwane acela ukudla ahambe engadlile. Ucabangela ipunish nasekuseni kodwa umzalwane ulambe namhlanje. Ngoba umkholwa uNkulunkulu. Ukuba umkholwa uNkulunkulu ozothatha leli punish lokugcina uthi mzalwane inkosi ayibe nawe. Ushufulathele. Omunye ubaba nje okwaba sinale esontweni usesenkosini. Ngeke ngimfihle futhi. Uba umkhulu ukumela. Umkhulu sathi sinikela. Uyakhumbula lo mzalwane. Ukhona lo mzalwane. Wakathe kunikela wasangimile ngithi ngicela bonke abaphathi. Ngicela 100 rand. Ngoba ngangikhuluma namhlanje. Uthi namanje kusasa kuzohamba nga. Hayi. Kodwa lekhethe lishumela kaka. Ukwalikhuluma into ephambene. Ithi kusasa kuzohamba nga. Baba uzobuke kusasa. Umnankuma manje. Ngithi yanikela manje. Yavele inkosi yamenze isimanga. Wasuka umzalwane wanikela ngo100 rand. Umnene nje ukhipha 100 rand. Uthi umbekele ukuthi uzogibela ngawo kusasa itekisi. Ngithi mina hey keep 100 rand yomkhulu besibonelo ebazalwaneni. Awuthi kusasa. Kodwa kusasa ilokela eliyakho. Uma ngavele inkosi vele yehle isintambo yayo ifikile ubuke ebusuku. Hey. Sasa nje. Hey, thayi imikhetho ikhiphi imali. Kanti khona umzalwane ulindile lapha ngasemnyama. Ufuna nikezwe 800 rand. Awucabanga likhathalela indaba yakusasa yona nga100 rand kanti inkosi ilindile ingakusasa ilinde ngo800 rand. Ungakhathazwa izinto zakusasa. Khathazwa izinto zamanje. Uthi hawu Nkosi njengamanje bangenawo ukuthi isho lento ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi kusasa ungiphatheleni. Uyathi nomunye umuntu ngesizulu nje uthi hey gazi isasa linjani? Ikusasa likuphathele liyazi lona ikusasa ukuthi likuphatheleni. Kodwa wena ungakhathazeki ngekusasa. Yilona elizosibonela ukuthi lento elithunywe yona ngoba lento elithunywe yona ikusasa liyayazi. Uma kuthi ushawe baba kusasa kuza yona. Angikulindele futhi ukuthi Inkathazo yosuku. Uyazi wazwa ngeyisu umzalwane. Hayi. Inkathazo yosuku. Kusho ukuthi njengoba ngayisanga izolo engayisela namhlanje bekunkathazo yami. Manicabanga izolo besiwuphi izolo. Asazana ngithi kodwa abanye bebela ngithi. Kodwa uhlela kwamzolo. Kodwa indawo yodwa. Kodwa uhlela ungahleli khona ngithi. Akithi. Awuzazi na ukuthi kwenzeka kanjani wahlala namhleli khona. Wahlala kwethi indawo. Ngoba ukuba usilungisela nje wathi kusasa mina ngizobe ngihleli. Uzofika wathi behleli ngoba awuyazi indaba yakusasa ukuthi imi kanjani. Indaba yakusasa yaziwa umnikazi wayo. Wena ufuna ukhathalele lento okuyona namhlanje. Yabona namhlanje impela asithombeni bazalwane simkhonze ngempela uNkulunkulu namhlanje ngoba asazi kusasa noma sobe sisenja kusekhona. Hleze kusasa ekuseni sobe inkosi yabuya uJesu uyasithatha. Uyaphela sazi. Omunye mhlawumbe uzona netekisi asazi. Inkathazo yosuku. Yena. Bayilungisele izinto. Uzokulungisa ngiyalungisa. Hayi, phela ngilazi kusasa lengiphathele. Uyabona ukulungiselela nje likuphathele into elungiselela lawo. Njoba ngisho uma ulungisela ukugula uthi ulungisela ukugula uzogula. Uzophila nje ukuthi uzohlinzwa la. Uthi uqeda ukuhlinzwa la ube kuhlinzwa la. Uthi uqeda ukuhlinzwa la ube kuhlinzwa la. Makuqeda ukuhlinzwa wena kuhlinzwa ingane yakho. Makuqeda ukuhlinzwa ingane yakho baba wakho mangeke bakungena umama ngoba vele lento uyilungiselela ukuthi kusasa kufanele nje. Ungakhathazeki ngekusasa. Ikusasa likhathalela ngoba ikusasa liyozibonela lona izinkathazo zalo. Uyazi manje ngibuza umuntu serious kanjani? Kodwa abantu abashumayelayo ngithi bathi omunye ushumayela wathi ngiwe mina yazi ngiwe mina esho la ngiwe mina futhi ngeke ngibe nawe washo isifo lesiphatha abantu nangibe nayo ingculaza athi ngiyakwazi uyisa umuntu
lo muntu uyisela ikusasa into angayazi ukuthi ikusasa imphathele ini. Ngezwe le ngoba ikusasa manje kufica selikufica la kathi khona uyisa khona ngoba ukweyisa kwangeke ukushumayela okuweyisa usepensela abanye abantu ukuthi ngeke zawo. Uyabona uyaphetha ave ngoba esho ukuthi ngeke esho ngomusa usho ngokuthi yena unamandla uyathi inkosi zokuthestisa lento lokuyikhuluma ngoba awazi ukuthi ikusasa liphatheleni wathesta aka umlomo wenze njani wathula mangathi yena kusasa awukhuluma into ekhulumizona akeke asayikhuluma ngoba uyithestile usuku ukuthi usuku lomphatheleni ngoba ufanele siziqaphele izinto zangakusasa asizazi kodwa uNkulunkulu kuphela onjani ozazi thina kwethu ukuthandaza uNkulunkulu awu baba siyathandaza iba nami kulolu suku ngoba awulazi ukuthi uphatheleni. Uyazi ukuthi khona usuku lafika mhlawumbe umama umlanda besuke esidweni behamba kodwa babengazi kodwa labafika usuku lolo suku alisophinde futhi lube njani la lufike ngaso sikhathi alisophinde futhi lube ngoba into efikayo hleze ifika ngaso sikhathi iphini yaphindi ibe njani ibe khona. Mawulingiwe namhlanje isidingo olingwe ngaso namhlanje akusona isidingo ozolingwa ngaso kusasa. Isidingo sakusasa sifane sayiso. Usho ukuthi ngamama amagama fanele sithandaze ukuthi uNkulunkulu sisize bafuna usuku olulandelayo ingangeni ekulingweni kodwa ungisindise ngokubi. Amen. Ngakho-ke ningazihluphi ngekusasa ngokuba ikusasa liyozibonela lona izinkathazo zalo. Lona lolo suku lunezinkathazo zalo ezilwaneleyo. Bafethu, angithi yabo sithela kanjani? Ikona into ethi mina mhlawumbe ngizohlala noma bishop ubeni angisithethisana. Ikona. No. Ikona into yokuthamba namhlanje ntambama manje umuntu oyosisana manje losuku uthuli oze nibuye kumabishop. Ikona. Ayikho. Kusho ngama amagama kunento efihliwe ongayazi ngawe. Esazokufika. Fanele mase ngifika no understand ukuthi inkathazo yosuku. Ayike le nkathazo yosuku namhlanje izinjani ilwanele. Finish. Kusho izothethisana lodlula ukuthethisana ngakusasa lesiyana. Ngeke sithethisa ngizoba okunye kusasa ungithethisa sasefuna isinkwa namhlanje bengithetheleni kodwa kusasa uzofuna isinkwa ngeke afuna isinkwa zonke izinsuku ngoba inkathazo yosuku yanele wena nje ufuna uqonda usuku usuku lolu into belungiphathele yona ile understand usuku funa understand usuku into lokulethele yona uthi into yosuku mabe sikholwa uNkulunkulu besizomqonda kahle uNkulunkulu osingesimiyeke uNkulunkulu sithi into esifikayo nje noma sidingo senzi hawu bengingabe losukudesign kanje izolingwa ayi kodwa ngisase ngihlala ngilinde lezoshonda izodlula la bangabantu abakufonelele mama umlanda bangabafone China abantu bekuphoxa ulimana hayi namhlanje izona ala badlula basingabasaphoxa babekuphoxele ngala kwalimana bahlambuluka kodwa namanje ikhona inhliziyo yokuthi bakulimaza angithi kodwa ngeke basakulimaza manicabanga ngikhona umuntu uzophinda ngiphuca imoto lo wayeuba uDlamini owangiphuca imoto akasekho umuntu uDlamini ophinda ngiphuca imoto akasekho uDlamini futhi ophinde angifake ejele athi angibona akekho sengavela omunye nje manje umuntu ongesela uDlamini esefake enye case engesiyona lefana naleya ngoba inkathazo yosuku yanele lona zonke izinto ezikuficayo usukwini isuke sidesignele lolu suku ufuna uzamukele zinjengoba zinjalo ukuthi usuku namhlanje lunje bazi umjola namhlanje somphakamisa uyazi ngithi uyazi lesomphakamisa sophisa imphakamisa no usuka namhlanje kodizela isiphakamisa umjoka finish sasa kuzobe koobunye into eyenzakalayo empilweni akuyona into eyenzeka njalo kuba yinto ngaleso sikhathi enze ngaleso sikhathi noma ilingo singakushaya isilingo namhlanje kodwa sifane insuku zonke ubuhlungu futhi abunjani abufani ngoba inkathazo yosuku yanele lona into ekufikayo empilweni kokwazi ukuthi lento bekuyidesign yosuku so kufanele ngiyamukele njengoba injani injalo beyidesignelwe mina futhi alekho omunye umuntu uNkulunkulu mebuka uyabona ukuthi lo muntu noma ngasilingo la kulo lo uzofa namhlanje lo suku namhlanje ngiyalishifta mhlambe ulusaka lo ngoba lo uzokwazi ukuyithwala kodwa izinto engekwazi ukuzithwala uma umuntu ngathi angayithwala athi ubishop ethi uyaziletha kumina ngeke ngizithwale
zingaphezu kwami. Kodwa umama ungathi njani uyakwazi ukuzithwala ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi umdizaneleni futhi lento amdizanele yona uzokwazi ukumelana nayo. uNkulunkulu wenza sure ukuthi uMonday Tuesday Wednesday into uziyafana kodwa nje bokubuka inkathazo yosuku yanele lo. Funa niphume nazi la ukuthi noma ungaphuma namanje uphoxe ukuthi uyafika ekhaya ngomjaqo uyafika ekhaya ngoba ekhaya uyaphoxa kanti ukhonza kahle ngawudisile uthi awuzwa ngiphoxe uba no ungadile yona inkathazo yosuku eyanele lo. Siphakame. Tana sifana mehlethu thandaza. Mfuna sithandaze bazalwane sonke sithandaze. Uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi inkathazo yosuku yanele lo. Yonke into engehlayo yobe idesignwe nguwe. Bekuyinkathazo nje Yesu. Cela sithandaze mswa egameni likaJesu. Oh Jesus. Siyabonga ukuthi impela wena uNkulunkulu uyavula inhliziyo zethu kuba sikukholwe, uyavula imiqondo yethu ukuba sikubone ngamehlo kamoya. Yebo uNkulunkulu ongcwele, singazibone izinto zikamoya ngenyama. Wena uNkulunkulu osebenza kumoya futhi uhlala kumoya. Uma sesifinyelele kuwe kumoya siyakuzibona izinto ayiphathisile amvusileyo eswena kwaZulu. Baba wethu ongcwele, senze ukuba singaphikisani nazo, sizibone, senze ukuba Nkosi abo baba bakhuluma ngalezi zinto omkhulu bethu bakhuluma ngazo. Yebo nakho ombishileyo uyasembula nakithi isizukulwane senzali yokugcina. Baba wethu ongcwele, sivulele imithombo sibone ngokuba singebone uma siphikisana nakho ngenyama, ngokuba singebone uma siphikisana nakho ngezikhwepha. Yebo lokhu akubonwa ngeso lenyama kodwa kukhulunywa kumoya. Ngokukumoya wena uhlale bukholani kumoya. Sithi bayethe wefule nkasimulo ukhatha ilabasila ilabakhutaria iyakhatamanda. Sifukukhala, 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 sifukukhala.
isimo saluwazi nokusaba kodwa amandla esilapho amandla awakholwa wenkulunkulu ohlezi ehlalweni awagibela uKristu wakho esinasabadawe yebo lapha wathezile ezisukulwaneni wabadoda emitheni yomhlaba wabadoda emkhakheni yomhlaba yebo Baba ufuna izulu wafuna umhlaba yebo uNkulunkulu wethu futhi kungenzeke uma Nkosi singakholwanga futhi kungenzeke uma Baba singakholwanga yebo amandla wabeka kuye senze siwakholwe senze singawaphabazi senze siwabone senze noma kangenzeki wajazelwa ukuthabaza kwethu abafuna leyo mthombo ilapho sizoyifuta Baba sizoyifuta yebo silapha uyasifundisa kodwa siyakabaza uyasifundisa kodwa sikholwa awe Baba senzela umusa senzela umusa senzela umusa senzela umusa senzela umusa ukukabazeni kwethu ekulikhuleni emayinhliziyo ey'ntabeni zethu ezinqala emakhandweni ethu abukhuni emkhandweni yethu Baba wethu endinile Baba wethu sithambise yebo uMoses wayengumphristi wakho no-Aroni yebo uSamueli wayengumprofethi wakho bakhuleka kuwe Baba wawuzwa umthandazo wabo yebo uNkulunkulu uyayizwa thandazo yabantu emhlabeni uNkulunkulu ongcwele silekelele nanti international silekelele nanti ibandla lakho silekelele nanti KwaZulu Natali uNkulunkulu ongcwele engakafinyeleli ekukuboneni Baba wethu ongcwele sithandazo sizwe usikhulule sizwe usikhulule asixolisi nangesikhathi uNkulunkulu reference khonzi kanje usanele inokukhulu wakhe mfuna siyacela ubaba umshumane mhlawumbe asi thandaza simakame siyabonga Baba uNkulunkulu nomusa